Alikho elishona lingenazo izalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Besibhekwe ngabovu isabelo mali. Uvelile osolwa ngokubulala unina. Kanti ke namuhla ukukhunjulwa ukwebuza kwesilo. Izindaba ze1KZN TV zivundelo siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ungqongqoshe wezezimali uEnoch Godongwane wethule inkulumo yakhe yesabelo mali ebilindelwe ngabovu yanyaka u2025. Lokhu ke kulandela ukuthi inkulumo yakhe yesabelo mali eyayihlongozwa yachithwa ngenyanga yedlule ngenxa yokwenyuka kwentela ngamaphesenti 2. Isiphakamiso sika Godongwane sokuthi yenyuswe intela ngo2% saholela ekutheni kube nokungaboni ngasolinye emaqembini kahulumeni wobumbano kuzwelonke phecelezi iGNU. Udaba lwentela okuyiVAT olwasusa umsindo njengoba kwakungavunyelwana ukuthi ke inyuke ngamaphesenti 2 nokwagcina ekutheni kubhuntshe ukuthi ungqongqoshe wezezimali uGodongwane athule isabelo mali sonyaka u2025. Namuhla ke uGodongwane umemezela ukuthi iVAT izonyuka ngo0.5% kulonyaka iphinde inyuke ngomunye w0.5% futhi ngonyaka ozayo nokuzokwenza ukuthi ke inani lentela libe u16% ngonyaka u2026-2027. There are several persistent spending pressures in health, education, transport and security. After careful consideration, the government has decided to fund these. To raise the revenue needed, the government proposes to increase the VAT rate by 0.5 percentage point in 25-26 and by another 0.5 percentage point in the following year. This will bring the VAT rate to 16% by 26-27. uGodongwane uveza ukuthi iCovid Social Relief Stress ERSRD engu350 walabo ke abangasebenzi izokweluleka ngonyaka kuze kubeke uMarch ngonyaka ozayo. Kuzokhumbula ukuthi le mali bekumele ke igcine ekupheleni kukaMarch wakulonyaka. Izibonelelo zikahulumeni ezihlanganisa isibonelelo sempesheni yogogo inyuke ngo130, isibonelelo sezingane sanyuka ngo30 kwathi ke yesitandane yanyuka ngo70. Social grants are allocated 284.7 billion rand in 25-26. This allows us to increase the old age grant, disability grant by 130 rand. Now, because of the reduction in the VAT, I had to reduce the 150 to 130. The child support grant by 30 rand. The foster care grant by 70 rand. The COVID-19 social relief in its current form will be extended by a year to March 2026. Emnyangweni wezempilo uGodongwane umemezela ukuthi ke izindleko zezempilo zizokhula zisuke ku277 billion randi ngonyaka u2024-2025 ziyeke ku329 billion randi ukuze ke kusekwe ukuhlinzekwa kwezidingo zezempilo zomphakathi ngokulinganayo kuhlanganisa ke nosizo lwezempilo lwamahala. Health spending will grow from 277 billion in 24-25 to 329 billion in 27-28 to support equitable provision of public health services, including free primary health care services. 28.9 billion is added to the health budget, mainly to keep about 9,300 healthcare workers in our hospitals and clinics. Lezi izindaba ze1KZN TV ngengosamgeliswe Nqulunga Richards Bay. Uzizwa ungaphephile umndeni wosolwa ngokubulala umama wakhe ngesihluku eMlazi ngeledlule. Umfowabo kaMsolwa utshele iziko lezindaba ukuthi uyazisola ngokuphephisa impilo kaMsolwa olakene lomphakathi phambilini njengoba esegcine ngokuthatha impilo yomzali wabo. Uhadebe usho kanje ngemumva kokuvela enkantolo yemantshi yaseMlazi kaSibusiso nalapho bekulindeleke khona ukuthi afake isicelo sakhe sebheyili okube sekuyahlehliswa. Bafuna abhadletele osolwa ngokubulala umama wakhe eMlazini. Lokhu vezwe ilungu lomndeni kaNtomfuthi Irene Hadebe obulewe ngesihluku indodana yakhe ngeledluleni. Thina ke siwumndeni ngoba phela uma ethinta umuntu alala esiswini sakhe. So ke sithunukala kakhulu ukuthi nathi asiphephile, yabo. Futhi ke uzongakhela indleko ke nje mina mangabe bemdedela.
ngoba amaphoyisa futhi mangabe umphakathi umbulala ngeke amlahle emgaqweni azaphinda bize wona lo mndeni yabo mebiza wona lo mndeni lobhlungu loba yebo ngoba egcineni kosuku naye owakithi kodwa lokho akwenzile kwenza simbone njengesilwane njengamanje. uSibusiso Radebe uvele kafushane kule nkantolo nalapho eveze ngomlomo ubommeli wakhe ukuthi ke usafuna ukuhlinzeka le nkantolo ngeyikhelila lapho eyoquba khona uma ke kwenzeka imdedela ngebhayili kwazise uyimisele ukufaka isicelo sayo. Umsolwa ube nama history okuhlukumeza kakhulukazi ngoba abafowethu laba abahlala naye lapha ekhaya igcekeni akekho ungenayo ingozi yakhe ukuthi wakwangishaya la uyabona nakhona emphakathini akusikhathi singakanani usanda kuhlukumeza ekhona lapha endaweni yophuzo baze umphakathi wamshaya kwaphinde kwakhala yena umama ngoba phela ubemthanda njengengane yakhe ethi nje hayi isifile ingane yakhe ngayithatha ngayisa komshiyeni ngema ngibuya umphakathi wafuna ukulwa nami manje ukuthi ngiyamsindisa manje into ikuthatha ikubeka ekutheni ukuba sasazi ukuthi uzogcina enze nje ngabe ngathi mangabe ngihlangana naye ngithi ngiye ekhaya eopha kanjalo nami ngangiyophushela lapho eweni njengabanye abantu. Umphakathi abezinhlangano ezahlukene kanye nongqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kwaZulu-Natal bahambele leli cala njengoba bekhathazekile ngesihlava sokubulawa kwabesifazane kanti kuphinde kwaxwayisa nangobungozi bokuvikela kwabahlukumezi imndeni yabo. Kunzima kakhulu ngoba lo nje onjobe bulela ugogo engasekugcineni kukhona abangaphambi kwakhe ama siblings abesho ukuthi bethi mengabetha yangenelela sonke isikhathi mayakwenzeka into kubuyena ugogo ovikela umntwana athi uyagula njengoba usho so lokho nje is concerning for us ukuthi kusho ukuthi ngoba uyagula kumele ahlukumeze waye engayiswa kuma institutions afanele makuukuthi uyagula but asicabanga ukuthi bekugula ngoba ubephuza kuthiwa mayesephuzile bese kuba wesi kakhulu kodwa nekuthiwa abaguli kungashiwo ukuthi uyagula abazali nama communities anayo leyo nto ukuthi umuntu ohlukumezile bamvikele bathola isizathu ukuthi kungani enza leyo nto yiko lokho esiqwashisa ngakho ukuthi ukuhlukumeza noma ngabe kuncane kangakanani noma ngabe kwenziwa yini fanele bakusukumele. Kuphinde kwanxuswa izinkantolo ukuba yisheshise amacala afuze lawa ngenhloso yokuthumela umyalezo oshubile kwabasacabanga ukwenza lokhu. Icala lihlehlele isonto elizayo endabeni ze1 KZN TV kubi uNtom Khonamvubu eThekwini. Namuhla kuhlangana iminyaka emine kwabuza Silo ukuthi Nzwelithini kaBhekuzulu owakhothama mhla zili-12 kuNdasa ngonyaka u2021 omunye wosomabhizinisi obesoledelene kakhulu nembube uthi iyohlala ikhumbuleka kakhulu imisebenzi emihle yeSilo ukuthi umhlaba usibone sindawonye. Asankenteza ezindlebeni kwabanye amazwi eSilo esesabuza uMdlokombane ukudulizwe lithini kaDini uZulu owabuza mhla zi-12 kuNdasa ngonyaka 2021 lashona emini kwisizwe sikaZulu ngenkathi uNdunankulu kaZulu osewakhothama umntwana okwaphinda ngene umntwana uMangosuthu Buthelezi ememezela izindaba ezibhlungu zokukhothama kwembube. Omunye wosomabhizinisi obesondelene kakhulu neSilo uIshwa Ramlachman Mabheka Zulu uthi siyohlezi sikhumbuleka iSilo ngamagalelo aso. And more for me having a special relationship with Mdlokombane, more for the development of his people. Always the discussions were about what can we do for the poor. And that was Mdlokombane. Such greatness, so much humility. His greatness was defined by his personality. Though he was respected throughout the world, he never stopped to even shake the hand of a little child and bring warmth amongst them. Today, we are very saddened, but at the same time, we rejoice his life and times. Losomabhizinisi uthi kuningi azokwenza ukukhumbula iSilo ngamagalelo aso njengoba ezofaka izichuse esifundazweni kwaZulu-Natal sonkana. Today I've took a decision to launch 50 bus
which was made during Mdlongomban's time, which was approved by Mdlongomban, and we will be installing these buses in universities, in religious institutions, in municipalities, various government institutions, and community centers, so that the rich heritage of Mdlongomban live on. Kanjalo nomelaphi wendabuko obesondelene kakhulu nesilo uthi amagalelo embube ayohlala ekhumbuleka kwisizwe sikaZulu. Ngokuba bekuyingonyama lena ebikade inobuntu ibathanda abantu bayo uBhejane Phuma esiqwini futhi eneqiniso into engamanyala mayithi akayithandi ekhuluma ethi akayifuni into ethile ayingenzeke esizweni sakhe. Into eyayifisa kakhulu ukuthi yenzeke lapha wayefisa ukuthi abantu bakhe bonke manje ukwazi ukuthi kube nezimboni abantu bangene balima abantu ngoba wayibona ukuthi umhlabathi lona wayekhala ngichazela ukuthi noma ngahamba negoli abantu bawusebenza kodwa imali ikuphi isemhlabathini. Wayikhuthalele futhi ezolimo kakhulu ngoba wayena wayiphuma efreshala uGandaganda afake igeja phansi aphinda ahlakule ngezandla zakhe nakwakungenye inkosi yayisemfihlakalweni kakhulu uBhejane Phuma esiqina. Umdlokombane awugcinanga nje ngokuthuthukisa isizwe sikaZulu kodwa waphinde wahlanganisa nezinhlanga ezahlukene waqhuquzela nobumbano. Ezindabeni ze-1KZN TV kubikuThabani Maphumulo eRichards Bay. Omama abakhulisa abantwana ngabodwana bathole ithuba lokuhlanganyela nephini likaSomlomo wesishayamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal uMabatho Tembe eHawiki. Laba baveze izingqinamba ababhekene nazo okubalwa ukhwantalala oludalwa ubunzima bokukhulisa abantwana ngabodwana nokushiwa obaba babo. UTembe uthi okwesibili enza lolu hlelo kanti ke uhlose ukuhambela isifundazwe sonke. Abesifazana abakhulisa abantwana ngabodwana bathi badinga ukulekelelwa ngezindlela eziningi okubalwa ukubhekana nezimo ezithinta umqondo. Basho kanje ngesikhathi behlangene nephini likaSomlomo wesishayamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal uMabatho Tembe. Njengoba bengane besides nje ukukhulisa ingane financially, I think emotional support yabazali akulula ukukhulisa umntwana enobaba. It becomes worse if uzokwenza uyi-one. I think ezinye izinto zi-priceless okudlula imali. Cabanga ukuthi abantu besifazane benga empowerishwa ngezinto ezikanje kuvule nje ama programs akanje ama events akanje nala sofundiswa khona ngezinye izinto because asikho isikole sokuba umzali. It's never easy. Sinenkinga nje enkulu esibhekene nayo kakhulukazi kasasa siyabonga ngesibonelelo basipha sona kodwa asikho happy ngaso ngoba imali yabo incane idingo zengane ziningi and ingane zihamba ngama transport maze ekoleni sezinye seziyakhokha kwezinye ikole siphathe lunch box fanele zidle kule mali fanele ziqoke kule mali. UTembe uthi ngalolu hlelo basuke befuna ukuzwa izingqinamba ezibhekene nalabo besifazane. I'm a single mother, what are the issues abadila nabo ama environments abo, which is poverty and unemployment majority, teen pregnancy, which is the one that is plaguing specifically ingane that are girl children. So sifuna ukuthi silethe leyo public participation of ama department amaningi, usesa, social development, usepsi, besifuna no home affairs ukuthi ufike siyazi ukuthi khona la emgeni ukuthi sithole multi-societal approach sizodila nenkinga edila nama single mothers, not only single mothers no gogo who are headed bodwa in households. Ilunga lesishayamthetho uFikile Masiko uthi abesifazane bangenza okuningi. Kubalekile ukuthi bakuthola ukuthi ba-empowerish ukuthi one uyikhulisa kanjani ingane yakho, two mangabe umama ongasebenzi, how do you empower yourself through ama government interventions akhona, ama programs akhona. DSD, they've got programs that they have for mothers but also for women generally. Kenzeka futhi ukuthi sibonile ukuthi nase ofisini leka Premier sekhona nefund ekhona ye Women Empowerment Fund. Siyafisa ukuthi ama single mothers akwazi ukuthi ahlomule. UTembe uveze ukuthi abesifazane bafuna amathuba afanayo nalawo abesilisa. I think omama abaningi yes khona sasa, yes khona social development laba siza lana la, but the unemployment is very huge and ama opportunities abanayo as single mothers, and I think that mostly abanye bacela ukuthi babe nama subsidies when they're applying for izindlu ukuthi nabo babe first preference ukuthi bathole ezinye izinto ngoba ibona abakhulisa ingane bodwa. Ezindabeni ze-1KZN TV nguAyanda Dubengse eHawiki. Ake sithi shelele ezitolo sihlangabeze masibuya nezinye.
Sekubingelela sekwamukela ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Besibhekwe ngabovu isabelo mali. Uvelile osolwa ngokubulala unina. Kanti ke namuhla ukukhunjulwa ukwebuza kwesilo. Umasipala iBig 5 Hlabisa umemezele ukuthi uzoqalisa uhlelo lokukhuculula idolobha ngokubususe izakhiwo ezisedolobheni ngokungemthetho okubalwa kuzo imikhukhu kanye nezindlu zesikhashana phecelezi ama-container. Lo masipala uthi lezi zakhiwo ziphazamisa izinhlelo zokuthuthukisa idolobha. Lena ke eminye imikhukhu kanye nama-container ephakathi edolobheni kwaHlabisa nasehluhluwe esetshenziswa osomabhizinisi abancane esezindaweni ezingagunyaziwe ukuba ke ibe kuzona. Imeya kamasipala iBig 5 Hlabisa uComfort Khumalo uthi lezi zakhiwo ziphazamise izinhlelo zikamasipala zokuthuthukisa idolobha. Udaba lwama-container nodaba lwemikhukhu luyiva enyameni kithi. Lama-container awafike emini, afike ebusuku on Sunday, kuse Monday asekhona. Imikhukhu yakhiwa Sunday, kuse Monday sekukhona imikhukhu. Sibasevile ngencwadi, sabane engagement nabo, sabacela ukuthi abayisuse ngoba siyifuni. Uma umuntu ehluleka ukuyisusa umkhukhu wakho, sizofaka iTLB iwubulale. Bese kuthi i-container sizoyimova, siyimuvele ngaphakathi emkhandlweni, siyithathe siyiphawunde. Uthi laba abathintekayo ongosomabhizinisi abancane banikeziwe isikhathi esanele ukuba ke benze amalungiselelo okusuka kulezi ndawo abahweba kuzo ongemthetho. Asixabene nabahwebi abancane. Siyabadinga ngoba sifuna vele bakhule ngelinye ilanga babe ngabahwebi abakhulu. Kodwa sifisa ukuthi izinto kwaHlabisa nasehluhluwe zenziwe ngeorder nangendlela efunakalako nangendlela efanele. Uma abantu behluleka ukwenza njalo sizophoqeleka ukusebenzisa umthetho ngoba we do have a police. Kodwa we've decided ukuba sibabize sixoxe nabo, engage them bese sisho ukuthi abayisuse into zabo. Sibanikezile ushwayelo ukuthi abalungise lapha nalapha bakwazi ukuthi siyilungise idolobha libe sesimeni esihle. Enye inkinga lo masipala obhekene nayo ile ethinta izakhamuzi ezathenga kumhlaba edolobheni eminyakeni eyedlule kepha ke zange usebenzisa. Laba abathintekayo banikwe isikhathi esingangeenyanga eziyisithupha ukuba ke bethuthukise izindawo zabo ngokwabo, kodwa uma behluleka zizodliwa komasipala. Umthetho wawuthi ke 1 umuntu kumele athenge isite at least one site, I mean 2 site maximum. Kodwa la sithola ukuthi kunomuntu kunabantu onamasite amathathu awu4 awu5 wes khona ngishona namasite awu8. Bese kuthi within the period of 5 years fanele ubuso uyidevelop ile site. Ngoba nathi sijahe ukuqoqa ama rates. Failing to do so, umasipala will expropriate ama site lawo ke without compensation. Lo masipala uthi usubazisile ke bonke labo izakhiwo zabo ezizosuswa ke kulamadolobha amabili. Ezindabeni ze1 KZN TV kubi uNkosenhle Mthembu kwaHlabisa. Umasipala abaqulusi unxenxe umphakathi ukuba ubhalisele ukuthi ube yingxenye yohlelo lokukhokhelwa kwezikweletu ezindala zakwamasipala kugcina kumandulo ngonyaka u2024. Lo masipala uthi laba bazokhokha u40% wesikweletu bese umkhandlu ubabonelela ngo60%. Lokhu ke kuvele ngesikhathi iziko lezindaba ze1 KZN TV lixoxisana nomeya walo masipala. Ukubhalisa kuqala mhla lunye kuMbasa. Imeya yomasipala abaqulusi ithi bathathe lesi sinqumo ngemva kokubuka isimo senhlalo yabantu balendawo. Umkhandlu wasebaqulusini uthatha isinqumo emva kokubheka isimo senhlalo yabantu basebaqulusini. Siwumkhandlu oqoqa intela ikakhulukazi la edolobheni naseyindaweni eyisemalokishini. Kepha abantu bethu abaningi abasebenzi nalabo abasebenzayo isimo sempilo nezinga lokuphila selenyuke kakhulu. Ngakho ke abantu akade be afford ukusikhokhela abasakwazi ukukhokhela ama rates. Ngakho ke saphoqa njengomkhandlu ukuthi ake sihlale phansi ibuke lento ngoba ngalesikhathi ngivakashela imiphakathi bekuvela lokho ukuthi
sikhona bameya kodwa asikwazi ukukhokhela ngakho ke sifisa ukuba umkhandlu sicabangele nathi ke njengomkhandlu wabantu siphoqile ukuba kube khona esikwenzayo. Uqhube ngokuthi izikwelede zemndeni eholwa izingane naleyo engathathi intweni zizosulwa kulo masipala. Kuthi bonke abantu abakweleda umkhandlu sithi kusuka ngomhla ka-1 April abeze ngaphambili kuzothi zonke izikwelede zabo abayikhokhe abazikweletayo sibahlangabeze ngokuthi sephule noma senze i-discount ka 40%. Bona bazoqhubeka bakhokhe 60% bese u-40% siwu-write off. Kodwa futhi asigcinanga lapho sedlulile sacabanga ukuthi kukhona abantu ongathi noma ungathi uzobephulela u-98% uthi abakhokhe u-2% bangahle bangabinawo. Ebaqulisini kunemizi eholwa zingane phakathi kwazo kukhona ngisho the 15-year-old ethola ukuthi yiyo a-breadwinner ayisebenzi indawo. Ngakho ke uma uthi ubehlisele yena akekho covered kulokho, the best thing is to do ama write-offs kumsebenzi ke womkhandlu ukuthatha isinqumo bese ulandela imigudu efanele ukuthi sibacimele ikweletu. Ubeseveza ukuba kulolu hlelo kunemigomo nemibandela. Kodwa kunemibandela ehambisana nakho. Omunye wawo ukuthi umuntu o-applyele uhlelo lwesaphulelo lesi akangatholakali ebridge ugesi noma ebridge amanzi, futhi ucurrent wakhe isikweletu sakhe lesanyanga zonke akasikhokhele ngalesikhathi ekhokha lesikweletu lo 60%. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1 KZN TV ngise-Vryheid ebaqulusini. Ukhala ngokubambezeleka kolibofuzo umndeni wakaNgcobo emgangeni eBhobhobho kuWard 5 ngaphansi kamasipala obuhlebezwe osekuphele iminyaka emihlanu bengakwazi ukungcwaba indodana yabo. Umndeni uthi kwatholakala isidumbu somfana wabo sesiqala ukonakala ehlathini endoyeni St Mitchells ngonyaka u2020 nokuze kube manje akaze bekwazi ukumngcwaba njengoba besalindele ulibofuzo. Uthembekile Ngcobo ongumama kaMufi uthi sebefisa ukubuyisa ithambo lendodana yabo ukuze ukwazi ukuxola abadlulise. Umndeni wakaNgcobo emgangeni eBhobhobho kuWard 5 ngaphansi kwamasipala obuhlebezwe uthi namanje awukakwazi ukungcwaba isidumbu somfana wabo owatholwe ehlathini endoyeni eSt Michael's esishonile futhi isidumbu sesonakele. Umama kaMufi uthi bezubhlungu ukuthi emva kweminyaka emihlanu namanje abakakwazi ukufihla ithambo labo basalindula ibofuze lukahulumeni. Ngo-2020 evakashela abangani bakhe. Kusho ukuthi-ke sasitshena ukuthi vele uvakashile ayesanganaka. Kusho ukuthi kwase kwaphela isonto ayesaqala manje ukubhekisisa ukuthi yini engabuyi. Samthola eseshonile emathuneni ase St Michael's endonyana. Babona ukuthi unakele. Kusho ukuthi basebeyebutha ke lokho okwakukhona base beyakusa ke emoshali. Kwaphela nje kanjalo kuze kuzofika kulo 2025. Uthi wakwazi ukuhlonza isidumbu somntwana wakhe waba nesiqiniseko sokuthi uyena. Safika sambona ukuthi nguye besivulela emoshwali. Nejacket ayigqokile kwakuyena. Yize noma wengasabonakali kwesingenhla. Kodwa kwa imlenze le yayibonakala kodwa sekwamathambo okucaca ukuthi wayesenakele. La atholakala khona ngoba babe sebebutha. Ngelinye ilanga ngeke ngingalali. Cabanga umntana. Kodwa ngithi ngelinye ilanga mhlambe ngiyolibona ithambo lakhe. Uthi bukhulu ubhlungu ababuzwayo bewumndeni. Umndeni sikhathazekile kakhulu. Selokhu nje waqala ngo-2020 kuze kube manje. Asiqhubeki asindawo. Okufanele ngabe siyadlula kona asidluli ngoba leli thambo alisikakalithola. Ikhansela lakule wadi lithi naye wakwazi ukusihlonza isidumbu sikaMufi ukuthi uyena.
ngafike ngabona nami ukuthi uyena ngoba umfana engimaziyo into eseyinkinga kakhulu yilento ukuthi ke manje sikhathaza ukuthi akasabuyi kwahamba bathi bazokwenza iDNA bafika kudadewethu bezoyenza njengabantu abamaZulu sinamasiko uma kunomuntu owashona wahlonza ukuthi ngempela uyena ushonile anikwazi ngisho ukushisa ngisho impepha nenze lutho kuze kwashaya isikhathi sokuthi siye emoyeni amaphoyisa esifundazwe engakabuyeli kuthina ngalolu daba lumbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemgangeni ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya Asikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Besibhekwe ngabovu isabelo mali. Uvelile osolwa ngokubulala unina. Kanti ke namuhla ukukhunjulwa ukwebuza kwesilo. Kuleli iqophelo ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.34 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-23.70 maliqhathaniswa nopondo seBrithani liphinde libe u-19.95 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe igolide ke lona lingu-$2,912 88 cents i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u-$69.59 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. I-Orlando Pirates iphinde yazenzela phansi ibanjwa iStellenbosch FC ngeqanda nangala neqanda ngale emidlalweni weBetway Premiership okumphumela okhululwa iMamelodi Sundowns esicongweni selog ukuyeka ithuba kwePirates kugxekisela iSundowns ngamaphuzu u-18 kwilog kulandela ukunqoba kwayo ngamagoli amabili eqandeni kuMaZulu FC izolo ebusuku ukwehlulwa ngamagoli amane kwelilodwa kwiDowns koweligi emidlalweni womzuliswane wokuqala kufanele kwenze iPirates ukuthi ke ifike inequbu uma ke lamaqembu esebhekene kwamaqhubu ngesonto ngehora lesithathu ntambama eFNB Stadium eNazareth ukunethezeka kweSundowns esicongweni kuqinisekiswe ngamagoli ashawe uPeter Shawulile uArthur Siles ngokuhlukana ke kweziwombe kulomdlalo obuseLucas Moripe Stadium eGoli. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.